Uyabona mina guys, inkulumo zami niyozizonda niyoze niyithande. Mina ngiyanitshela mina niyongizonda niyoze ningithande mina. Uyabona ngathi manginitshela ukuthi njengamanje asinabo ubukhosi kwaZulu. Nginitshela nje ukuthi njengamanje asinabo ubukhosi thina. Nangithuka nenzo live nasho yonke into. Kodwa mase nibuyela ke nje emaqinisweni ke sinabo yini ubukhosi thina? Thina sagunyulwa thina ngokulala kwaMdlokombane, ngokwebusa kwengonyama uMdlokombane, sahlutshulwa. Asinabo ubukhosi, sihambaze thina, sihambaze thina. Avela avumbuka labantu esibabiza ngamakhosi, bavele bavumbuka. Isizwe sonke, umhlaba wonke uthi we are fully behind uMkhwanazi, ngoba uMkhwanazi udalule ubugebengu nobuqhophololo obenziwa ama-political leaders alelizwe. USenzo Mchunu ucorrupt, uhlangene nezigebengu, uhlangene nama-drug dealers. USenzo Mchunu avela avumbuka labantu esibabiza ngamakhosi, bavele bavumbuka esithubeni, bathi bona they are fully behind isikhohlakala esiwuSenzo Mchunu. Hamba uSenzo Mchunu wayolayisha imali emasendeni laphana, bavumbuka sebehlangene laphana, sebeshaya izithombe, sebethi bona they are in support of isikhohlakala esiwuSenzo Mchunu. Labantu enibabiza ngamakhosi kumanje sijuluke esimanzi sinongizwe Mchunu nezinsizwa zonke ophakela umthakathi, nazo zonke izinsizwa sijuluke esimanzi. Sihlukunyezwa amaphoyisa ngapha, sihlukunyezwa zitabane ngapha, silwela izingubo zobukhosi. Kuvumbuka amakhosi athi wona supporta isikhohlakali, isigebengu esiwuSenzo Mchunu. Ngapha thina silwela wona, sithi ingubo yobukhosi mayingahlali itabane. Athuli tu amakhosi, awasho lutho, awafundisi isizwe mayelana nemvunulo yesizwe, awafundisi, awenzi lutho, awasho lutho, awakhuzi chilo, awakhuzi manyala. Avela avumbuka esephulula izisu egcwele imali kaSenzo Mchunu, aqhamuke sethi wona they are fully behind uSenzo Mchunu. Kusho labantu esibabiza nge-leadership yethu ekufanele ngabe they are fully behind i-justice yokuthi ikhohlakali ezifana noSenzo Mchunu eziletha ama-drugs la ezweni, ezicompromise i-justice system yezwe, ezicompromise i-justice system ye-South Africa, zivumela ama-drugs, zivikela izigebengu. Lamakhosi intithibala lezi intithithi intethe zamakhosi lezi zivuka zithi zona zisupport isigebengu, zithi zi behind uSenzo Mchunu. Ngivumeke mina ngumfo wamakhaya ngithi nginenkosi, yina lozo zinja. Ngithi nginenkosi ke mina, yina labo doti laba ababusa ngezisu. Shit man. Sibo makhanya ngeke usibone silandela lemgodoyi le. Ngeke usibone. Akusiwo amakhosi lezinto, izinja nje. Sicabangela izisu, ayicabangela isizwe. Cabangela izisu. Zilambile lezi zinja lezi. Wayibona inkosi elambile. Bhizi zehla zenyuka ziyahenquza lana, zingqongqoze ema-ofisini epolitiko ANC, zifuna ukukhokhelwa ukuze izohide amanyala, zisupport ushit. Lezinto lezi nibiza ngamakhosi. Manithi oMax badelela amakhosi, oMax bathuka amakhosi. Imaphi lo makhosi? Imaphi lo makhosi? Ngoba oMax bathuka imgodoyi nje, abathuka amakhosi. Yazi inkosi wena. Ngithuka amakhosi mina noma ngithuka imgodoyi.
Angidakelwa nina. Singomakhanya so far asikakawathuka amakhosi. Sathuke imgodo imkhanqala izinto ezilambile. Asikawathuka amakhosi. Sathuka izinja nje ezilambile ezihambe ingqongqoza ehenquza la ema-ofisini ANC nawe enkatha. Asikawathuka amakhosi thina. Ngoba inkosi siyayazi ukuthi yini inkosi. Asikawathuka. Wathi uMdlokombane before alale. Wathi uMdlokombane lo 30,000 eninginika wona nicabanga ukuthi sengizonikhotha izinqa. Wathi uMdlokombane thathana amasimba ka 30,000. Angeke ngiphile ngo 30,000 mina. Wathi ngeke mina ngidayise ngefa lo baba omkhulu ngidayise ngenhlabathi yamakhosi ngidayise ngomhlaba. Ngenxa ka 30,000 eningiholela wona. Kusho uMdlokombane wathi fuseke. Indaba yama-politician afuna ahenquzayo afuna ngidayisa umhlaba ngoba nakubaza ukuthi bangiholela u-30,000. Wathi uMdlokombane ungaphila ngo 30,000 wena. Kuyiposition akuyo uMdlokombane nimholela u-30,000. Nayo-ke inkosi. Nako ukukhuluma kwenkosi umuntu ekuthiwa nje wakwaba inkosi kwaZulu. Nako ukukhuluma kwakhe. Into engancengi, into engakhothi izinqe zazo sopolitiki. Hambe yolalela uZonda Magwala laphana uyozwa ukukhuluma kwenkosi ukuthi inkosi ikhuluma kanjani. Hambe yolalela izinkulumo zikaZonda Magwala uSimakade samakhosi. Hambe yolalela izinkulumo zakhe uyozwa ukuthi inkosi ikhuluma kanjani. Inkosi yesizwe. Hambe yolalela uzwe ukuthi ikhuluma kanjani inkosi. Hayi lamasimba lawa enilona isifunza wona nithi amakhosi. Singomakhanya sikawathuka amakhosi. Sathuka imgodo nje izinja. Amakhosi asikakawathuka ngoba amakhosi awahenquzi. Amakhosi awancetheza amakhosi. Amakhosi ancethezayo awancetheza amakhosi. Zithi zisupport uSenzo Mchunu okusho ukuthi uNhlanhla Mkhwanazi nobufakazi abukhiphe wabeka obala okusho ukuthi akahamba esihogweni. Hayi bafana bakithi. Hayi sizalelwe yinje endlini kaZulu. Hayi izitabane zihudula imvunulo yamakhosi athula thedu kulwa thina.